Osanbona. Yebo. Yebo. Siyaphila makhelwane. Siyaphila masibisi. Siyaphila mfowethu. Hayi. Hey matha ngiyaphila nje phela ngoba kuyaphilwa bakithi. Hayi. Kahle nje ngikho right emoyeni wami. Wenze njani sisi? Ngikhathazekile nje. Ngifonela Nomusa lana. Umntwana ngiyamuzwa nje emoyeni uyamazi umntwana mako wakho makathi awuyabuza umoya wakhe emayikhuluma ukuthi lo moya walomntwana awukho esimoyeni somntanami. Yeah. Ngibuza ukuthi no ukahle yini athi ukahle athi angirayithi phela mangaleyo ndlela leyo ukuthi ngiyaphila angiguli ayi bese ngiyezwa nje inkulumo ukuthi kanti kwenzakalani. Athi hayi ngithi ngikufonele la ngoba ngidinga usizo lakho kahle. Usizo luni ngikude kangaka ngane yami? Ngifuna umkhuleko. Hayi ngithuke ke mathi angifuna ungasho umuntu umntwana mezokhuluma ngomkhuleko kusho ukuthi phela umuntu usuke ebhekene nento ayibona sengaphezulu kwamandla akhe. Ngithi umkhuleko kwenze njani? Wemso athi la mangi nenkinga. Kune China la esingezwane nalo. Futhi nje asizwane ngalendlela ukuthi indaba seyizihamba yazi yafika ngisho kubaphatha abakhulu. Hayibo, emsebenzini? Emsebenzini. Yambuza ke makathi uthi into yani nathi into yamanje le. Manje nje ukubuyela emsebenzini. Kubangwani kanti usenzile? Uthi ke indaba ngiyambuza ke nami phela ukuthi indaba iqalaphi Nomusa ngoba nje uNomusa nje akayena umuntu oxaba nayo nje nabantu akayena inhlobo yomuntu ovela. Azini kodwa nkosami uNomusa ekethini nje kubani? Hayibo. Kathi deka nje matha athine indaba iqale mangaba kukhona iposition evulekayo emsebenzini. Bese ke ba-apply ke njengokujwayelekile wonke umuntu a-apply ke naye ukuthi a-apply ke naye. My apply ke bahambe nani lezi zinto zemibuzo interview. Ba interview ke hayi ke kuze kubonakala ukuthi ke uNomusa ke uyayithola lo position. Suke lapho isidumo. Ngithi manje leli China leli sekuzofanele ukuthi li report ngaphansi kaNomusa. Hayi kusho ukuthi nje hayi lala lapha ethu ngisho ukuthi nje alibona intombazane encane kangaka yena sezoreport ngaphansi kwentombazane encane kangaka. Uthi nje hayi. Uthi alimufuni ukuba limufuni. Uyangizwa yini? So usiyacela kumntwana ukuthi mangiyacela ke bandla ke nje ukuthi nje ungikhulekiseke nje sihamba kunamacala akhona akavuliwe ke avuliwe angazi avulwe lona iChina lelo noma avulo yena Nomusa bese ngaseza nasengisangene nje nasenqondweni kwavela kwakubi enqondweni yami umntwana wami ekude kangaka eyedwa nakulelozo. Hayi kwakubi bomasibisi. Hayi kubi sisi ngiyacela ke nje mfowethu ngize kuwena nje uyazi umthandazo ukuthi mawusuke uwedwa kuwona awufani nomthandazo manisuke nibaningi noma nibabili ngeke kufane nokuthi ngithandaza ngedwa yayibona la. Bengisi nje mfowethu ngifuna usisikhuleke nje sikhuleke lesimo salomntwana. Anginankinga sisi anginankinga. Hayi usungavala ke ntombisi. Baba Nkosi yethu size kuwe. Osingizana inhliziyo yami ekhathele esindwayo. Sho njalo ezwini lakho wathi masize kuwe. Noma Nkosi isikhathele noma sisindwa. Wathi wena Nkosi uyosiphumuza. Iza kuwe Nkosi nenhliziyo ekhathele Nkosi ekhandlekile esindwayo. Nkosi njengomzali. Nkosi ngiletha na indodakazi yami uNomusa kuwe. Esemazweni Nkosi engingawazi engazi ukuthi uphuma ubheke ephi mawuya ku Mntwana wami Nkosi uyabakaza lezi ntabeni udlala amaChina. Nkosi ngiyathandaza ukuthi uhambele kuye Nkosi umbiyele umntanami umzungeze ngemva nangaphambili ubeke isandla sakho phezulu kwempilo yakhe. Umvikele Nkosi nakulo maChina noma ngabe kuthiwa nokarate onzima kangakanani kodwa Nkosi umbiyele. Ngiyathandaza ke Nkosi ukuthi kuleso simo wabhekene naso nakulelo cala aya kulo Nkosi engingalazi balivulo ubani noma ubani olivulile ke Nkosi ngithi hamba phambili. Nkosi ume ngakuyo umntanami uthembe wena njengamanje wena wedwa akwazi amaziyo kuleyo ndawo ahleli kuyona akazane namaChina kodwa wena wedwa Nkosi uyakwazi. Ngithi hambela kuyena ke Nkosi kulesi sikhathi samanje. Amen. Masibisi nami cela nje sivaleke ngithi ukufaka Amen. Nkosi
Hey Nkosi ngiza kuwe nje mina ngididekile Nkosi angazi nokuchaza ukuthi ngithi ngizizwa kanjani njengamanje. Kodwa Nkosi sekuyahlangana. Sekuyabuya konke Nkosi kuyaqala manje kuyawenza umqondo. Awu Nkosi. Impela Nkosi siyoqiniseke makuthiwa akukho okufihliwe ngayombulu. Sekuyambulwa ke manje Nkosi kuyambulwa konke kuhlelo obala kuhle kwezinqe zesele. Nkosi ngayibona lento. Ngayikhuluma Nkosi lento kwathiwa hayi ngoba nakho phela ngike ngathathwa ngalendlela engithathwa ngayo ngoba ngingafundile kanti Nkosi ngisho khona impela nampo kubufakazi Nkosi. Uyabona Nkosi lento impela kulento ngayisho phambilini ukuthi le yangane kaNomusa eyeshayina thizeni. Hamba nami ke Nkosi ngizama ukuyihlanganisa le ndaba. Ingane kaNomusa njoba kweyeshayina nje loya abaxabana naye emsebenzini untombazane lo weshayina abaxabana naye emsebenzini akuve kubanga umsebenzi akuve kubanga uyikhundla. Cishe untombazane lo weshayina usebonile ukuthi uNomusa lo uyena mina kwabo. Babanga indoda. Indoda le abayibangayo mhlambe umnyeni waleli shayina thizeni owaphinde watholisa uNomusa ingane ngapha eceleni. Kucishe usetholile ukuthi uNomusa lo lengane ayithola eyakhe umnyeni wakhe. Ungabe undoda yakhe ngabu isoka lakhe ngandlela thizeni kodwa usetholile ukuthi umna kwabo. Kubanga indoda Nkosi kubanga indoda. Akubanga umsebenzi lana uNomusa usenesikhathi eside kabe sebenza lapha akwazi Nkosi ukuthi angafika asebenze isikhathi eside kangaka ebese nje isithubeni sekuthiwa akubanga uyikhundla. Nkosi ayiwenza umqondo lendawo icabange kahle. Hamba nami Nkosi zama na ukuhlanganisa. Zama na uyayibona nawe Nkosi lento kunjalo Nkosi. Nkosi angazi nokuthi ngizothi mangithi ixazulule lento ngizothi yenze njani. Ngoba ngangeke ngayikhuluma phambili angisazi manje sengizothini. Kodwa ngoba phela inkosi wena ke vele ucishe uzokwazi ke ngihlangene nalonto. Kodwa Nkosi ngizama ukuveza Nkosi ukuthi sekunje ngamagama enkehli. Ngoba ngakhuza simakade ngakhuza ngaxwayisa njengomama. Kodwa kathi hayi ngoba ngifundile ngabukela phansi. Ziyakhala ke manje Nkosi ziyakhala ke manje. Kuba Nkosi ngiyacabanga nje Nkosi yami amashayina Nkosi ngiyengibone lapha ku TV. Umuntu meyishana kusuke ngabali nanokuthi owesilisa noma esifazane baphanduka Nkosi bashaya ukhombo Nkosi yami ngiyacabanga Nkosi yami uNomusa wabantu njobe ngakwazi ngisho ukubulala impukane ukuthi uzoba yini. Hey Nkosi mhlambe ngabe ngithi akabuye ezela kwela kubo angazi Nkosi angifuni ngithini njeke Nkosi yami ngicela ukuyivala khona lapho ngaze kuthiwe sengithe. Ngiyabonga ke simakade amen bye bye. Phakamisa leso sandla mkhufefe wekholo. Baba sengidiniwe ke manje. Bengize kuwe Nkosi inhliziyo yami ikhathazekile sekudlulile ke manje ekutheni inhliziyo yami ikhatha. Sengivele ngadinwa ke manje. Sengidinwa ilomkhufefa waleli kholwa engize kulona ukuthi lizongisiza ukuthi sikhuleke lo mntanami. Kanti Nkosi mina wawukade ungizweni. Uzongabela ngomakhelwane ololu hlobo. Inhlobo onika mama le. Ngiza kuye ngikhathazekile ngomntanami osenkingeni. Yena useyasizakala. Sakuyinto yakhe le akhe sekhuluma ngaye asekhuluma asexoxela wena Nkosi wena owazi zonke izinto. Usexoxela wena ngendaba oyazi yonke owazi umsuka nesiphetho sayo. Uxoxela wena Nkosi ngomntanami ukuthi umntanami kusho ukuthi ke angakamtshana nokuthi yishana le ndoda le noma lesifazane kodwa yena useyazi ngoba yena unqage zonke izindaba uyazinqaga futhi uyazazi uzazi eziqala uzazi nesiphetho sazo kodwa engakaxoxelwa umuntu useyazi manje ukuthi leli China lesifazane akulona iChina lesifazane leli Nkosi ngicela umtshela uma ngathi ukuthi ngithi akulona iChina lesifazane iChina le ndoda leli angazi ukuthi uzothini ke mase kufika lapho uzosho kunye futhi nakhona iChina le ndoda leli lihlukumeza umntanami ngisize Nkosi nakhona lapho ngisize ngoba Nkosi yalibona nohlobo labo makhelwane kusho ukuthi umntanami mengaba engasabe senkingeni ngalendlela ukuthi ungaza phela lo msebenzi kusho ukuthi baningi Nkosi abayosizakala nezimfamona seziyavela khona la emthandazweni ukuthi kukhona nje abayojabula abasizakaliso ukuthi kusekumonakalela uMasibisi ngisize ke Nkosi ngomntanami amen Amen Masibisi ungasangibuka vala amehlo phambi izandla. Wenkosi cha Nkosi sekuvele kwahlangana ke manje yazi Nkosi sengivele ngayisiqa sekuvele kwacaca kakhulu kunakuqala. Uqala Nkosi ngeke ngathi kulontunja kodwa cishe ngashaya khona Nkosi kodwa sengiyabona. Okushaka emagaya ngathi sengitholile ukuthi akusiyona ilontunja umnako wabo loyana. Lela China ilona shende kaNomusa ke qobo ke manje. Uyena babongana kaNomusa ke lo babanga naye. Nkosi yami ngiyabuka nje vele amadodana cishe kodwa Nkosi amadoda ayafana. Ayafana ndawo zonke amadoda nalento ukuthi awafuni ukuphathwa. Uyacabanga Nkosi usebenza nesoka lakho.
jikijikile lo soka lakho sekuthiwa uwena osungaphezulu kwalo ngesikhundla kufanele Nkosi baxabana ilona shende lakhe ke lelana njengoba kuthiwa ishayina lesilisa nje ishende lakho Nomusa Nkosi ngiyacabanga nje Nkosi yami engabe bahlala ndawonye endlini engabe kwenzakalani bayaxabana ngisho nakhona Nkosi yami ongaphansi ongaphezulu aha uSimakade yazi wavele wangikhanyisela kakhulu enaqala qala khona cishe ngashaya khona Simakade cishe ngashaya bekuya khona kodwa ke Nkosi kukhulu kakhulu lokho kukhulu kakhulu uSimakade angazi nokuthi ngiyacebisa ngithini uyazi Simakade nami ngiyenguzami Nkosi yami ngubonisa ukuthi mhlawumbe ngenze njani esimeni thizeni lesi sesingaphezulu kwamandla ami hayi ake kuvele nje kubo wena ozothatha Nkosi thatha Nkosi iSterling eyakho lena Nkosi ngishela kwena wami sengakhuluma Nkosi ngaze ngakhihliza amagwebu akuzwakali mangikhuluma ngikhuza njengomuntu okade kwasebona hayi Nkosi siyakhala manje sizokhala kakhulu kanti mangabe isoka la agethi phela Nkosi agethi kulungile Nkosi thina sohlala nje silinde somakhelwane silindele isiphetho ukuthi kuba kanjani ngoba sasesikhulumile ngeke Nkosi lo sidavuza indaba eyodwa siyakhala Nkosi ongaphansi ongaphezulu kwakuvele kuyalapha ngoba kade kasikhuzwa lento abantu betshela ukuthi yekani indaba ohamba njalo emsebenzini uyacabanga ke londa kajole emsebenzini kuphela ujele emsebenzini waphesheya neshayini uyacabanga nje amadoda nje obebuye ethanda nokushaya abantu besifazane uyacabanga ukarade oqhuma kuleyandla abe bakephi uyacabanga ukarade Nkosi ophuma lapha kuloyatompo hayi Nkosi soke sibone Nkosi usoza sizwe nalizinto zoma makeup umhla ibuwile uNomusa ngoba ucishe uzishisa nje manje uneyishisa nje la eseni hoka phansi phezulu la futompo uphansi phezulu kuyaxatshana hayi Nkosi solindela Nkosi sobukela nanka amehla kaNkumbonga kulungele ke Nkosi bye amen Matha uyasazi lesisho esithi engabisisho ngabisaga sesizulu esithi indlela yaziyo umhambi wayo yabona indlela owazi ngayo amashende indlela owazi ngayo amashende kuyasho ukuthi vele uyawazi amashende kanjani manje kanjalo usokhuluma ngani ngaphela ngikhuluma ngawe angithi besikhuleka lana sengiyasho nje sengiyaxoxela ukuthi indlela owazi ngayo amashende kuyakhombisa ukuthi amashende uyawazi uhlasa into ebisho umoya wakaba angithi bekhuluma umoya wani lo nomoya nonganomoya wena uyawazi umoya wena bekhuluma nomoya usho ukuthi nalo waJuly isiphepho nesiphepho wena khomoya ongahlala kuwena wena umoya uhlala emabibini angcolile kanti ulisande omnighost wena ngithe yeke yonke le nto uphuma kulona ufuna ngenze njani ngiye enduneni noma ngiye lapha kwaZulu noma ngiye ekhanseleni noma ngiye komkhulu iomnighost ngaphezulu ngale ndaba le iomnighost ngaphezulu ngoba sengikhathele ukuyikhuluma lento nawe le ndaba yengane kaNomusa sengikhathele ukuyikhuluma manje uyothini uyoceba iomnighost ngoba iyona esho lezi zinto akusemini ngizofuna ukuthi ufike utshela inkosi lapha yana le ndaba yeomnighost sengikhathele wena sengiphumelele lento ngiyacina ukuyikhuluma namhlanje ngizosuka la ngiye kaZulu ngiyokhuluma lento ngibatsho ukuthi abeka abadile nawe nakula uloku ngitshela ukuthi wena kukhona into oyazi ngingane kaNomusa ukuyochazela inkosi wena uvela ube nje nanke wena uvela ube ngithi ngisebenzisa isiphiwo sami sengihambile engasiphiwa engasisebenzisi noma kanjani wesiphiwo sengiyahamba ngithi ngiyakuzama uvela ube njeni sengihambileke ngenze njani wena masibisi ngeke ngiphinde lento engiyikhuluma njengoba ngikutshela nje bengigcina ukuyikhuluma nawe lento namhlanje yazi abantu abanokholo olubuthakathaka olufishane banjena-ke angazi umuntu usuke ezocela nomkhuleko kumina ngoba njengamanje uvimbezela abantu abaney'nkinga zangempela umoya wami lona nje usikasi awusebenzi noma kanjani awutholakali kalula lo moya nginawo uzowumosha nje kanje yena hayi siyabonga kulaba abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakhona ngingaboni fanele subscribe aniboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina waye ubakafa nibuke nilike and-comment laphana hayi bakwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini